Ngiyazi abantu sebelambile but sizocela nje ukuthi nisihloniphe kancane kulolu hlelo sizolwenza. Okay, so sizoqala ngomkhuleko as with everything. Ngiyazi ukuthi sesikhulekile ekuqaleni singena but sesifike kwesinye isigaba, so sizocela ukuthi umkhulu Ndlovu kuzoba uMasiya ozosivulela ngomkhuleko. Bonga baba siyabonga siyabonga baba siyabonga uyingcwele baba uyingcwele. Ngicela sivalane ehlosini. Baba siyabonga egameni lika Jesu Kristu. Siyabonga baba konke osenzele khona kusukela siqala lobusuku ukuze kube manje. Sibonile uNkulunkulu wethu uyinkosi usenzela nemesingesikwazi ukwenza. Sesiyakhuleka uNkulunkulu wethu sisazoqhubeka. Siyamema ukukhona bakho kule ndawo. Siyamema ukusebenza kwakho ngokumangalisayo. Usazoqhubeka konke nje sikhulekela umoya wakho ube phakathi kwethu kwelihle igama lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Ikhapho yethu ithande ukuthi ama speeches abo adeliver ugogo nomkhulu, so sizoqala ngomkhulu Ndlovu ozokhuluma on the side of umakoti mkhulu. Wethu siyabonga ngokwenzekayo ngomZulu. Njengoba sibonga nje sithi halala mzukulu, nawe usiphathe kahle lapho uyakhona. Siyabonga. Sizangapha kugogo Mthethwa nogogo Mabazo abazokhulumela umzukulu wabo nabo. Ngogo kaNhlangana nondodakazi wami Msha ofikayo from the box. Ngiyajabula bantwana, ngiyajabula uma ethi lo mhlabeleli baley'busiso. Ngawuthanda ungazi ukuthi umuntu uma ebusisekile ungonjani. Ungonje nami-ke bangcwele ngibusisekile. Uma ungazi njengami ngangingazi ukuthi ubusiseka yini, ngabona lapha kimi. Wena-ke buka kimi, mina ngibusisekile ngalaba bantwana. Ngakukhulisa lokhu. Ngakukhulisa bakithi. Ngiyabonga ibusiso uNkulunkulu anginike zona. Ade ngikula ngibuye ey'bhedlela. Athi uNkulunkulu angivumi ubunyawo lwakhe lushelele. Ngathi ungibekele ukuthi ngibabone la. Angazi-ke bengifisa ukubona sebebathathu ngelinye labo. Ngiyabonga, ngiyajabula bakithi. Kumnandi ukubona iy'ngane ey'khula phambi kwakho zenza kahle. Sekhona amaphala kulezi nsuku. Amaphala. Avuka nje izindi vele zethu. Manje ngiyajabula ukubona uNhlanhla noZama. Hawu, ngiyajabula ngiyayibonga Nkosi. Ngithanda lapha kwabaseloma lapha kuthiwa siyanqoba nokunqoba ngalo asithandayo. Hey ingane zami. Nqobile bafowethu.
uNkulunkulu umnqobele lesi sikhathi esinje. Ngiyanithanda niyezwa. Love you Nina. Ngoba ukuthi sibabone kumusa asizenzelanga ukubabona simbonga uNkulunkulu ukuthi ebakhulise ebahlanganise bazoba umndeni siyakholwa ukuthi bazoba umndeni omuhle wakusasa and siyabafisela inkosi umsimbusile. Okay, siyazi ukuthi grandparents have a very special place in our hearts. Siyabonga nenyuza lethu gogoshile sesisikile inyuza. Sizocela abangani baNhlanhla noZama, sizoqala ngabangani baNhlanhla. uStizi noGu. Sibodelani Stizi noGu. Sibonga kakhulu for usuku olusha oluhle kangaka. Sishiya ngayo kunencwadi I think kwakuMose lo uNkulunkulu amcela ukuthi akakhulule icansi ngoba usiyongena endaweni engcwele. Yabo le ndawo uyongena kuyo kahle manje. Izodinga ukuthi nishiye ezinye icansi leli. Ngoba le ndawo yongena kuyo ingcwele. uNkulunkulu message sisibusise ngoba indaba kaJobe. Kunezinto ekumele isuswe sisibusise. Singathanda phansi. Indawo ngifuna masibabili nifunde lezi ncwadi le-Exodus noJobe. iBhayibheli lithi uJobe walahlekelwa yonke into. uMose wakumele akhulule icansi because isibusise uNkulunkulu ezosehlisa izinto uJobe wayenazo were not worthy of it. Yabona nendlela engizongena kuyona, you guys are going to lose a lot of things. You're going to lose friends. They're not worthy of isibusiso senu. Nendlela benihamba ngazo ukuthi bebuya ebusuku nendazi senizongena endaweni engcwele. You are not worthy of le ndawo eniyongena kuyona. Uzofika yena I-introduce asho ukuthi ubani and then sizwe her message to the couple as well. Basically, since today, birthday yamakoti, ebefuna ukumenzela omncane. So Lodo, okay, we just gonna need you to uphike lana, and then based on the etolelana, that's part of it gift yakho for birthday yakho. How about uphike? Hey, let's. Okay, so nge-date picked by Mpenyana ngizohamba ngiyephumela holiday resorts. And then this is a little something for you from Mpenyana again. It's just a token of appreciation for you. And then yeah, and a symbol of today. Those who just
igama ngosuku namhlanje, and I hope uNkulunkulu uzoba nami everything enwenzayo, and I hope it lasts forever under the shadow and the guidance. No forever, so